Kufanele ukuthi simkhiphe lapha. Wakabalaza ngamhlanga ebhande ngathi Manje uqhaga lo ngathi mina yazi labantu abangisazi ukuthi siyabakhipha kanjani. Manje lo mntana lo waphuma ungasumntana kasisi wami kodwa ngimbona ngisho ngibatshena abomandla ngithi umntana kuthiwa la ekhaya. Kusho ukuthi mama lo wenza nabantwana abayi 5-6 lapha eJarta. Hayi ndabe enkulu hayi khona ya. Sanibona Molo Ndumela Nglocha. Again, depending on what I've been consuming this video. Yeah, siphinde yabonana ke namhlanje ke njengoba ngithembisa ukuthi ngizobona kwelandelayo iyo lena. Namhlanje ngihlala ngedwana ke ngapha sepolisa Maseko. Ngihleli nomndeni la. Umndeni kaShongwe omtimando bangolunye. Bazozintroduce bona ukuthi babobani and like why balana. Kulaba sakungena obuwele channel lena ke. My name is Ravele Mavijin Buchabona Korotu Wandaza Mazuna Rita, Nipu Samora Ravele Njulane, aka the champ. ELTSA Force Loge, Mutwaje Mtanga man. My intro is very long. Songs are really weak Katagana, but I was your bias. Sometimes it was like in Nabobani, no good to explain. I'm telling you about Mobile Teletos, Udaba. You baba Mushong demand Ubambulu. Okay. Nangugogo wamama omncane umakoti wami nawo intombi mhlophe kwazi ukukhetha ke Shongwe ke ndikuhle wabala bekazovela yedwa umama la izizwa besithumela kuma comment isibhale la khona ukuthi sisi Ukhulele ekhaya samthatha semncane kabi. Umzela mncane Samthatha mncane kabafundi isikole. Ngiyabaza abantu abadala indawo abanazo Mama bakhala athi umntana uyi-1 nje kuphela sebamthatha abantu bakaShongwe. Umuntu uzalwe yi-1 ngiyi-1 buhle benyoni kumele ndisizwe ke nimtholana ngaki kokho Hayi asemncane bengawazi umnyaka wakhe. bekana 11 mhlawumbe Bekamncane kabi. besakhulile phela besakhulela kuma 17-18 kudala bekuthathwa nje ungambona ngapha mdala bekana 16 bona nga awusho wena bona nga beka 17 akakuthatha bongakhulelwa khulelwa bekaganga uShongwe hayi bayagangana okay Kanti yamfaka kanti umalume wakhe yambona makamfaka. Makamfaka ngithi bebane room ngaphandle. Amfaka. Wathi champhika wathi malume wakhe ngiyambona lo mntana abantu bamfaka ngapha. Nayi ndabe uwe. Angisho blazi kumhlophe lokufothana ke. Nasekumnyamele bebakubona ukuthi lento omhlophe endlulile yani. Notisho. Bekaganga uShongwe. Ubani? Bekastout. mina bengumaskandi mina bengingamxolisa ukuthi aqhule ingoma zomshado Bomxolisa ingoma zomshado? Yeah. Ngihlele platform wami. Kubo angithi bekushadwa mina ngumbhidi ngumaskandi. Okay. Bakungema thina ngathola imlando igenge yami. Yes, labo esicula nabo ke ngithi yabo ngomafundisa nengoma zonke zomshado. Wakabalaza ngamhlanga ebhande ngathi ngishale inyawo lezi bengamshaya kuyo indawo ngoba ukuthi phela ngifuna bona lobuso lo ngithanda bona lobuso indaba enkulu nengqondo yakhe nangu-ke manje ngidleni naye ngabantwana naye sizalile yonke into nomuzi yonke into sicela bengaka abantwana ngichazele phela bayi-4 abayi-2 bandlula sela bayi-2 hayi man usebenzile ntombi because yazi labafazi abahle kakhulu abazali uzala kancane ile mina kakhulu ubuhlungu so no uye waqina sho uye waqina ubani umakoti ke igama mina ngifikile okay all right okay manje thina sibiza kunga mama sisishaye eduzane sibiza ukuthi ukunga basimbize ekhaya elithelona sinike lona okay all right yeah what a beautiful intro then like why isihlangane lana ke nihlasele nizela umuzi kaNthulani boshonga kwenzakalana lapha ekhaya laphana
sengathi kamagida sibhekane. Okay. Ngoba manje uthe kuphuma kwethu umfowethu omdala wathi kungiqala ushithi ushonile. Nomdala. Umama washona kusele mina manje nomakoti wami nomamncane nawo. Okay. Khona umunye futhi umamncane kokhona kodwa omdala kunalo. Oh. Abasaphilile abasaphila. Alright. Manje yikho sikhuluma nomamncane ngoba useduze nathi ngithi la izonke. Okay. Nathina sila eSunrise angisho sibi Sunrise. Yes. Angiyabona. Manje sonke isikhathi sesinayo seduze khona lo okhona ngani mamncane usekhona mama. Sekhatebe nomalume usesekhona umalume. Angikuzanga ntomendala ukuthi iminyaka seyingaki manje ngoba ngiyabona ukuthi imali ejiyile. Amazinyo wasekho zinsimbi. Smile a beautiful smile. Amazinyo ngakho ngawakhiphiswa ukuthi abukho bekangiphatha phela. Okay. Angikhiphe nasemsebenzini. Awuthi bakudala. Yeah. Ngihamba ngayobhalisa kwathola ukuthi ngibhalisa ngenumber wrong. Bazi bangithethisa ekhaya. Bathi wayithatha inamba yasezonke. Uyibhalisile. Angeke bakunake. Nangempela keep today. Abangifoni. Uthi uzona namazinyo. Okay. Uyawafuna? Ngiyafuna kusengilindele ukuthi ithunywe phela. Ungathula sona amazinyo. Phela TV. Ufuna amazinyo? Batshele manje uzawufuna bazokufakela. Bazongifakela. Yeah. Mina ngizokuyisa ilokuzeni ngizokuyisa bakufakele amazinyo mangabafuna amazinyo. Manje ngiyawathola la esibhedlela tshele ngorana. Mamela. So kulate device angazi uNkulunkulu ukuthi uzongibisa mhlawumbe angangibisi. Usho ukuthi awafuni because uma wafuna you can make calls. Fakela ngisalukwazi amazinyo. Ubuye lokhu umqwayi. Ubani? Umqwayi ugcine nini? Angeke akudala. Awusafuna mhlawumbe. Yabona iminyaka. Unaka? Hey hambile iminyaka la. Unaka mntwana? Nina. Tshela ubaba. Yebo. Hambile iminyaka la. Awusayazi? Angiyaya. Awusayazi iminyaka yakho? Hambile. Unaka mhlawumbe? La mhlawumbe la woma 70 to 80. Ngeke abe na 70 lo muntu. Ikhona into la. Umdala lo muntu. No, 80 something. Bese mina ngiba na how many years ngokugaba? Could be 80 something, not Yeah, 80. Yeah, yikho ngithi 80. Maybe 87. Yeah, good. Ulando 90 no. 90 yeah, good yeah. Ulando 90. Play power ibonile ngisho. Yini? Play power wayibona ngisho. Angibone yonke into. Yeah. Uningo ubone. Black power. All right. So shongwe uthi ukhala ngendlu, indlu esikhuluma ngayo yakabani? Le sikhaya simlelike ekhaya. Indlu yakokwethu. Yes. La uzalwa yeah, yes umama wami and then ubaba wathi ngoqala then washala. No ngisho lo muzi loyo bekumuzi wabazali bakho. Yes, yimi ngampela lo muzi loyo. Ubaba ngasekho khona umama. No, what I'm asking is uzalelwa lapho na? Mina cha mina ngizalela eThwala. Ngathi eThwala. Kabo mama. Okay. Yeah, kabo mama eThwala. So lo muzi uhlangana nawo kanjani wakababa? Lo muzi lona muzi lo ngathi ngichazele kahle ukuthi baba lo muzi lo ususwa bheka kanani fangithi wabhalisa umuzi wakhe nabantu abayi-2 babafana omunye umdala kuze washona kwase kusala yena bekazale 2 yabantwana. Okay. Manje lo gogo lo esifanele ukuthi simkhiphe lapha manje uqhaga lo. Okay. Lo bazi bamcosha kubavakashile azobona umuzi kamamakhe bamkhipha bathi makaphume Nkosi yami. kubo bamcosha kubo. Wafika kakhe wafika nje umkakhe umkakhe wasoyangithinta mina mamncane bacoshe umandla kubo. Ngathi mina yazi labantu abangisazi ukuthi siyabakhipha kanjani ngoba kudala sihambela le ndawo. Ucosha ubani manje? Ucosha intombi kamfowethu. Ulo mama lo obekakhala ugogo ongangambi. Ngathi ugogo lo ngizombona nani. Mdala waqosha lo.
bamhlanganyela lo mntana wakhe lo shonile washonela lapha bathi umntana kalo mfowethu wakasisi wami lo mntana lo bengafani nomntana kasisi wami nomntana kasisi bekangekho nje inhlobo so manje bokuyichance lo mama lo bekagangela lo wasekhaya manje lo mntana lo waphuma ungasumntana kasisi wami kodwa ngimbona ngithi ngibatshena abomandla ngithi umntana kusiwala ekhaya overtake lo mfana wasekhaya lo mfana wasekhaya wasoyavuma ngoba ngiyabona kube benza into zabasasi manje lo mntana lo ushonile basena right ukuthi bamncwabe base bafonela yena uMandla fonela umalume wathintana nomntana kasisi wami angibazi ukuthi bakhuluma bathini bagcinaphi indaba umntana kasisi wami waseyangilanda lezonke mamncane umula mpishonile konje uba kubani igama lakhe ulinda ushonile hawo manje mina ngisengidoma angisamazi lo Linda ukuthi umuphi mase ngichazisela umakoti wakho Linda lo bekathala lapha kasisi lapha kamama kusho umakoti wakhe hawo ulinda uzongcwatshelaphi bokufanele ukuthi abakangcwatshelanga lapha emlobeni manje bakhuluma naye uMandla sathi sina sikwazi ukukhuluma ngoba lendle inomnikazi wayo wathi bhuti Mandla manje uthini wathi uMandla malume banika 3 days bayenza ukuthi bangcwabe lo mntana ubulinda babaqedile basebaphuma ngambuza mina umfowethu ngathi mina kumfowethu uzokwazi ukuthi umkhiphe la ulinda nethi ungamkhipha uzombika ngesibongo sakabani ngoba kaziwa abantu bakashongwe ngitshela ubhuti wami ubhuti wami wathintitha naye wabona ukuthi mhlambe ngikhuluma into right wathinta wathi ngangisangeni ukuthi indaba ukuthi uzokhishwa ubani la and futhi ngikwanisile dadewethu mama kwathiwa nje since wena alapha na futhi lena imoshari angeke angenela ekhaya ngoba kusumntwana la ekhaya angeke akekho umuntu ozomkhulumela ngoba umntana lona akusasimazi ngempela so lo muntu lo umntwana kuthiwa umntwana kabhuti wakho bathi umntwana kabhuti wami so nawe uyamphinga lo mntana lo ngempela ubhuti wami azange abe nabantwana kahle kahle empilweni yakhe kwaze yimi ngaba nabantwana ngaphambili ubhuti wami so bamgqokisa ijazi uzwa nayo ke yes azange ingene futhi ejathi singakhipha kanjani umuntu kusho umalume wami usingamkhipha kanjani umuntu ongazange bashadi labantu abazange bathanda amini bayenze zonke lezi njengoba bazothuma nje lo umntana wabo angithi yabona and then umntana ngeke simkhulumele thina angithi la ejardini mangeke angene ejardini so ngicela nenza njani senza kanjalo vele azange angene ejardini ngiyafihla nje siyafihla thina senza yonke into umusibekele gate hayi sindlulile nje zange singene ukungena uphumushari waya emathuleni hayi basiphekweza ejardini azange maphi wandluweza ejardini wakhishwa kubo wakhishwa ubhuti wakho omdala wathini ubhuti wakho bese sifikile wathini apha lumele emuva wazange uzukhuluma wathini ubhuti azange ngimuza yayibona lento yayibona ihamba kanjani manje lento mina uthi angingasho ukuthi wangena ejardini azange angena ngiyasho mina yimi sekasentendeni ngaphandle ithende belingaphandle
yimi ngaziyo angithi yabo ngempela safika draw nawe mabe sengisho ukuthi wazange angene ejardini umalume ngisale sakhuluma wathi angeke angene uninda ejardini angakafiki angisho so isibongo salomfana benila azange nikeni izwele ukuthi maybe bekazalwa belomfana umama khona amandlanzi umama so kabo lomfana azange nikhe ngoba abantu bayakhuluma emgacweni nembuzo enganampondo indaba ibibe nazo azange nikeni izwe mhlawumbe izebezebe ukuthi bakumntwana kabantu nayo into esidida ngoba nathi asazi nix so manikhuluma ngobhuti wakhe kanjani kusho ukuthi mama lo wenza nabantwana abayi 5-6 lapha eJardi indaba enkulu umfowenu bekashatha umposo nabantwana abayi-6 no damadoda ngathi lo muntu ukuthi ngathi nje kanje lo muntu bamthwesa umthwalo uyayithola asala le Willing Park lonke le ndawo lesiyangani singasamboni thina nje singasamazi bathi sifune simfune sasamthola eWilling Park and then kwathiwa manje yena sekathola indawo khona lapho ekubeni bona banendawo yabo vele abayithola lapha eWilling Park yangizwa ngisho then bamfunela yena yakhe indawo lapha eWilling Park ngoba abantu sekungathi manje baseduze bayathandana ngisho yabo vele ukathandana okwenziwa sonke le dephana lesi ngitshele kahle kale eWilling Park iyangijamba mhlawumbe ngizobona mase ngibukelile kuza i-video what you saying to me is umfowenu bekale ndawo eWilling Park ngilo mama bekane ndawo eWilling bebavakashelana ngokuthi bayintombi ne bavakashana kuphi khona lapha eWilling Park yes umfowethu bamfunela indawo khona futhi lapha eWilling Park ukuthi yakhe sengathi yakhe ufunela kwale ndawo ufuna uye lo mama so wathola ini DP azange athole nix akana nix kuze kushona nje beka umkhuku imikhuku lemikhuku yes kawufu babathatha kawufu babaseWilling Park yayibona alright bahlale eWilling Park babaseWilling Park kanjalo thina besazi ukuthi babomkhulu kunomuzi wakhe noma makalindi nomuzi wakhe mara nini kwashona babomkhulu umama kalinda wathi babomkhulu bekananga bayanganamuzi babomkhulu shone last year bamkhulu alright ubhuti kamama kalinda wamtshela wathi sesi njengoba lo muntu boze ngaye emleleki akasekho ngabe uzomela ukuthi uhambe ubuyele kwakho atshela ubhuti wakhe wavuma ubaba wathi hayi sithi simgeze ecala sivele sigeze ukuthi azohamba siyacecile kanti siyazilaya kanti azange usho sakholisana ke nabo makhelwane ke labantu bayakholisana nabo ukuthi akasaphumi lapho ngoba nangesifo kanjalo isifo sikalinda manje isifo ulinda ishone disiyena isifo sakhe khona intombazane yayikhuluma lapha yathi yona iMK wathi uma Linda ngeke azaphume la uyophuma ngebhokisi kusho le MK kusho le intombazane lena ithi uyophuma ngebhokisi hey alright yazi Malina beka intombi kababomkhulu akalotsholwanga akashadanga akahlawulwanga bokuyintombi nakhona ukuthi baze beze ekhaya lapha emleleki bazohlala bebahlala eWilling Park kwathi ukuthi makushona umama ubaba bheki wathi ngoba idlihleli behleli ubaba Steve Pa uSteve Pa manje ubaba mama lo beyahlala umuntu lo bekathandana noDadewethu wahamba yena waya kubo enkandla eMondlo wathi ngoba lo bekathandana nakasekho waphuma kahle vele lo umuntu lesimile wahamba waya kubo eMondlo kwathi okusala uncane nalo umakoti wakhe sona ncane bathi mabahlala kanjalo mabahlala lapho ubaba makahlala lapha ubaba bheki wathi hayi mama bheki ngcono ngitshela babomkhulu ngoba vele nomthwalo omningi le plus 2 room eWilling Park abuye ekhaya azogada ekhaya ngoba sifuna ukuthengisa shuthi bamkhuluma kezaweza nesidudla sakhe bazohlala sebahlala nobani sebahlala nobaba okay you see now I'm confused uyezwa manje uvele 2 room ne eka mfowethu umdala angisho eliyona mangibuza ukuthi bekale ndawo you say like when mama niyena so nimlande 2 room beyahlala 2 room kabani ukuthi asazi kamama kalinda or ile yabo
okay. Asiyazi ukuthi ngoba manje namasimbuza ukuthi babamkhulu beyanganandlo yena. Yindle yakhe le. Lethi lo babamkhulu njengoba ibhalisa umama kaLinda bekasebenza. Uma kasichazela lokusatshoni babamkhulu. Wathi mama Linda beyasebenza babamkhulu beyangasebenzi kwafika abantu ababhalisayo. Ubamkhulu wabhalisa ngegama lakhe. Mariana uthi stand Ndalifa lo mama uza amafa wabantu. Mhlambe ama possibility na mhlambe yakhe ubhuti wakho. Yabona so nasekayile. But mangaba bekuyike ubhuti wakho. Wena njengomfenu how come you don't know ukuthi angazi totally ke lapho ngoba mina ngazi ukuthi umfowethu uhlala nalo umuntu obambisane naye ngempilo. Angithi yabona. Bahlala kuphi kwabantu? Khona besahlala kubahlala eWilling Park. But the when you ukhuluma ngathi ngala ama property ayi2 or leyo mikhukhu leyo i2 ngoba kunento ukuthi ndingabe bavakashelana. Angisho njalo. Yakithi lo owakithi ne lo lombo bekahlala kulo my sister ne lo wafuna indawo yakhe lo manje lapha eWilling Park ne umfowethu ne and then manje labantu bekusho bebahlala kanje mangibheka yabo okay and then but manje umama lo kade aqinela lokuthi nala kwakhe ngithi yabona okay yes uyabona ngoba ngesikhathi tshona babamkhulu umama Linda basichazela wathi mama kaLinda ubabamkhulu beyanganasi assistant buyilesi siyi1 yabo thina babamkhulu bayashela ukuthi une stand sakhe kuhlala usisi kamama kaLinda lapho eWilling Park. So which you guys will never but make an effort ukuyobona lapha inhlalo yase sorry inhlalo yase Wilmil Park. You never went and see it. Azange ke uyibona lo nhlalo leyo. No saya ngoba yazi kanje njengamina njengama ngisho mangivakashela umfowethu uyobangithatha dai nangu lo ngithandana naye angithi yabo ngithi manje la kabani nani la angithi yabona wathi umfowethu hayi nami kwami la ngendawone kwakhe angithi yabona but ukusala ndapha manje umuntu uyabheka nje la ayikho bekumdlalo lo mama ukuthi bekukwakhe la ngomfowethu. Umama Linda manje machaza ukuthi babamkhulu beyanganasi stand. Okay, masiphume kuleyo ne. Masiphume kuleyo because I think the issue is not about that one as Wilmil Park. You have made peace with it. So indaba enkulu is ikokwe isemleleki lesemleleki uyagijima ya uyemleleki sekuwuya manje umakhu ufuna ukuba amaqhubu yabona ngasikhathi inja ibhonya usakaka mayiqali ngoba lapha etshanini ithi impeke uthofu ishine lapho mina bengisamele ukuthi uzowabeke phansi uyabona ngoba angithuki inhlamba la ngisho ukuthi umama lo inja angimazi uyabona kodwa into engisho ukuthi if you guys attended le ndaba yaseWilmil Park uyabona sikazalwa sibaningi ne ngokomqondo asifani asilingana nangu umfowenu wabile wothatha wadonsa inkomazi like bathi namakonyana woya maningi yabona 5-6 abantwana wadonsa baletha la and lo muntu azakhabe nomntwana na before nakana azange uyaqala ulanda yilo inkomazi wena ulanda chichi wena wadonsa chichi no yilo yes yabona wafundisa kwasana uloku balibhedroom ufakile ukuza ibhandi la enyaweni leyo nesibhloko ushake lokuza ngebhandi ane ithelo zakhona namanje sesekhona namanje nani so umfowenu ni sound like umuntu ongathi bekana ubufoko liyana ubuthize mhlawumbe like okucabangile intombi ngeke izintombi zingaka ngiyosukela noma kuthiwa uthando ngoba kulabo kuthiwa love ayikho abantwana ngiyodonsa umuntu abantwana bayi-6 and wadonsile yo ngona lo mfana lokhu besaqala manje angasamuzwa umbhuti wami ukuthi uyakhona umbhuti wami akamuzwa and manje mina bengazwani naye kakhulu futhi bekangifuna ukungibona umfana muphi lo munye wabafana bakamama no ngisho lo mfana akuthi umfana akho phela ubhuti wamthola kumama vele nje ubuso njalo yena lo shonile so abanye abantwana banoma yini amantombazana abafana intombazana ngathiwa ngathi abafana kodwa angazi bangapheli bekathola ubunzima yo wabuthola ubunzima mfowethu wabuthola ubunzima akudlala angibazi nokuthi bekathola ubunzima bekathola ubunzima lokuzuka kakhulu
Wenze kahle Ngiyabona bezamhlanje kakhulu ngoba manje mawuthi uyabhekisisa mawuthi uyamvakashela akatholakala kule ndawo athe yakhe. Kutholakala abantu abanomama nalomama yena akatholakala mangumfuna mina akatholakala abantu ukhona khona around. Udliwe mfowethu. Elokugula nje ukukhona mhlawumbe idliso rini whatever that one. Makoti udliso ubaba omkhulu udliwe yini? Ubaba omkhulu ngikhumbula ngomnyaka nye lapha ngileke emncwabeni estradini lisiyana. Ubaba omkhulu wangitshela ukuthi wathi baba makabheki wathi noma bheki ngiyagula. Boku-December. Wathi mara kulo njengoba ku-December so amandla sewayangiphelela sengifuna ukubuyela kwami eWomen Park. Manje ngifuna ukukhuluma nomfowethu ukuthi la sizoshiya bani la ekhaya. Okay. Kwathola ukuthi angazi ngisengikhohlwe bakhuluma rozange baze bakhuluma. Kanti ukugula azomcindezela next year. Eba omkhulu wathi makagula sesimaye esibhedlela bababheka antibebele upafone njengoba bagula. Obabheka amthathe mamsesibhedlela abiza ulinda wasizobamba ubaba ulinda unekhawash. Wosizobamba ubaba simbeka ulinda bayangafuni ubaba akhamfaka emotweni. Ulinda ubani? Uye lo mntana wakhe loshonile. Uthi umntana baba asikhulu baba. Weza azangamfaki. Mina ngizolanda ya okay. Thatha ubaba ukuthi angibambise ubaba wakhe simfake emotweni. Ngiyakhumbuza kahle. Baba omkhulu wathi makakuba esibhedlela ngithathile ngagcina ngolesithathu ngolesine. Ngoba baba wonke wa Friday. Wakhala. Ngafika wakhala. Ngabe baba omkhulu ukhalelani? Ngathi ukhalelani ngamthola naye mama kaLinda. Mina baba omkhulu ukhalelani wathi akamazi ukhalelani. Ngathi ayithi ngishaye round la emawudini ngibheke mhlawumbe uzokutshela ukuthi ukhalelani. Hayi ngaza ngihamba ngathi mangibuya ngambuza ngathi mama nene sekashilo ukuthi ukhalelani baba omkhulu. Wathi ayakasho mama bheki ukuthi ukhalelani. Saye samshiya lokho akhala. Bekafela phakathi mhle ukuthola kaZulu. Washona khala. Ushona khala. Ushona khala sho. Akhala yazi mangilomkhipha emotweni. Lo mfana akafuna ukuthi ngibambe ubaba wakhe umfowethu. Ngimfaka emotweni. Mangimfaka emotweni uyakhala kuye kubhlungu yonke indawo mfowethu yazi. Ngicela umfaka umncenge azangena emotweni. Lo mfana lo ngitha ngigugisa udaya ngeke. Yes. So mama uyazi umntwana wakho bathi ufakala njengomsakazo. Bathi wakhala. Abiza ubusi mntanami wathi uphi ubusi ubusi ngicela ukuthi ayokhala kulendlu kamama ubusi umntanakho umntana wethu alright hayi ngiyabona la ithuba wathola ukuthi ubusi lazi yazanza platform 1 actually ngikho bazomshado lethu okay wakhala umkhuluma wanguza ubusuku ngathi kusanti iqashe Orange Farm kwathi ucatshile wathi mabhe ngicela ukuthi umtshela kuye ekhaya okay akaduze kwakhe lo mama alright amaphepha kwalendlu ndawo akhona athi ngibonele mhlambe la ngizothi ngiyalandisa la phela abantu banokuzala bazokufike la bangitshela into engekho la mhlambe indlu yakhe lo mama ngibani kabala lo mama ngubani Dinah Ross, she has a beautiful name. Khona lapho nje. Dinah Mandlanzi. Hayi niwaphethe amaphepha yabona la. Isibongo lesi death. Isibongo lesi death ama-death la. Oh 9 into enkulu 9 title deed yeah. Oh niphethe ne-permit. Oh man. Okay masicale la kulokuze ku-permit la. Sino uyikubhale lo muntu amasipala lo bani legama leli imali ocala bani Albert. Albert ne? Ubani Albert? Ubhuti wami. Oh all night sekashona ne. Yazi lekuvele ipoko ngisho kumanje ukuze kuma comment vele ngisho. Sino Albert sino Mandla. Imandla. Umandla. Sino Arlina Fikile. Yimi Aurelia. Hayi wena mdala bakodwa uthile kulo muzi. Yena ile nto le. Yakudala. Abuse. Sino Siphiwe ubani ngweli. Siphiwe bani? Goodwill. Washona. Nayi khona Nombusisiwe.
Ubusi yile uthicashe Orange Farm. Ubusi likhona la. Okay. Aliveli kama lo mama ne? Alikho ngeke libe alikho vele. Alright, wasingene ukuthatha ididi yale. Ukuthatha ididi ibiza bani. Mina ngandisengiloko ngemphathini ngendaba zenu. Mina ngisaphinde ngilobheke la. Ukuba nishiya. Wasinomfana uVusimuzi mara nake manje simthole manje. Ngabe 2000. 2000 manje. 2000 bani. Ninomntwana ngomfana nini nebangaka abantwana bakwayithuka ngisho. Bayithuka ya ntombazana nomfana. So uVusimuzi wamanje yakhona. Wayemtshela kahle. Ngisho nakekho phomethini. Oh yeah. Ngisho nakekho phomethini. Yeah. Mara lana ningizokutshela. Lo muzi bekumuzi wabazali bakho ngisho baba. Ya kakhulu. Yeah, so la lona uVusimuzi. La angangena uyasibolisa ke lepho kozakile. Azikho umuntu amthatha memthatha amandla ngomzolo. uVusimuzi mncane. Yathola. Umthetho isiko lethu lakhe labantu. Lo muzi lo wakho. Yabona you are but solo survive. So from wena kumele ungene kundodana yakho endala. Endala ya. Umandla should take care of umuzi wakho nomuzi wala umuzi kakhulu nogogo. Nogogo ya. Angisho kunjani? So umandla uye kumele control izidulezi. Kusuka kuye ukuthi mhlawumbe ngathi bangaba like uVusimuzi nazange kwambe kahle emhlabeni ukuze ngoba kuyabheda. Uyo ngakhetha ukuthi wena ngwabela nomuzi lo. Wena la, you understand? Mina like ngila. Uyabona? Nanoma like lo ala, lo mdala. You need to make sure ukuthi into zihamba kahle konke. Konke ya. Uyangithola? Manga bayihlanya ke uthi kwamela kwesakhe thatha lemizi la ithengise. Useless. Uyabona? So normally into zisipha i-first born yiyo controls to amafa. Ngiyazi kwaba namawili manje. So bana mithetho ka government ini ngokwesintu. Ngokwesintu ya. Amandla kuba uye. Angithi mandla uye. Amandla. Mandla uye. Undodana wakho mdala. Umntana washona. Washona indodana mendala. uVusimuzi manje. Jackpot. Vusimuzi zakhe zonke. Manje uyesele umuntu umfana wakho. Nobusisiwe obusiwe uyo. Awumesibomuntu yasakhona. Utaraganisa manje madoda. Lo uyahlaliswa lo indlu enkulu le. Indlu enkulu le. Umuntu omdala. Mina ngitshela izinto the way izinto like isintu ukuthi si. Then bese kuzoba khona umthetho angisho. Ngokwesintu lezi zinto zonke into zenu zonke nemoto zakho nemoto ziwe lo mfana lo uye mara yena bese angasho mhlambe udadewethu. Yathola udadewethu ufuna bangashawa mhlawumbe ususwa indoda le angasazibalekela kuphi ukuthi abazali banekhaya. Uyabona? So siphote ukuthi abantwana bomuntu bazwane ya. Ngiyakubona ukuthi nomfowethu. Ngiyakubona ya. Uthi njani? Asilahlani yakho. Asilahlani nomfowethu. Nomunye indawo yakho uyayazi. Ngifuna ukubheka lana ukuthi ibiza bani title deed manje la. Ushongwe Sotoza Maria. Umama ya. Yeah, the property le. Mfana mika mara kule upila. Igama lakhe alikho bese ngathi. Shongwana una kwa ukholana ne. Sathi masiyale kude. Wona umama wakho. So le pepa leli ni dotse ni 2023. Ndakidle. Ngiyabona na yake. Mashi ya. 2023 ni 2023. Okay, le property le. Judinda. Andingayenzi I letter of authority. So wasenze yona. I letter of authority. Azangishiye. Kuthi sathi basenze basikhiphela le. Le title deed le. So la right into yini? Right. 100%. Mhlawumbe isilungu angisho ukuthi bengekho mina. Yeah, okay. Yeah, yenza kasikho size. So la kumele ukuthi is not too late. Kumele kuyiwe kumele niye court. Court bathela banenza le letter of authority. The letter. Court kuphi la? Yenzwa master's court. You go to you go to high court. Bazonenza le letter of authority. And then person banezele ne letter of authority khona. Ikhona lapho. Ngibhekela. Oh. Iye le nayi.
Oh, okay. Yeah. Sibona ikisho ubani? Mangelo. Umandla. Yimo man. Bathi umfana uzodlala. Amandla umfana uzodlala imbonani. Yeah. Linda Paul Mandlazi. Nibuya ke lo mfana loyo. Mubilo oshonile. Okay. Uye lo bangasifuni endlini. Ubudwe. Lo ijazi. Lo ijazi uye lo. Lo bamqosha. Oqosha yini umandla. Uqosha mina yena lo. Let us leave lishonile lo. Lishonile. Let us imanje la lifuna uletho kwa. Angazi ukuthi angena kanjani namla. Sathi mase yakuthatha ilidit. Angazi namla Bathengisa bathatha ilidit bekumele ukuthi. angazi angena kanjani. Bathi mambe bomele ulinda ngangeni letho fathret babhala umuntu oyi1. Lo muntu aka la bathi ngeke bakhona ukumcima basebenzile. Wenzani hayi noma kanenzelele kuze hayi akangeni ukuthi Akangeni total. Mara ke electoral authority is something that this le iyasho ukuthi iproperty yakabani. Okay. Le yabona. Electoral authority is when base kushona umuntu asho kumele siyo uzokwazi ukuyo declare ngisho imaka declaration. Le izosho ukuthi ke ubani ozosala kaba badala amanzi nani yabona. So wena ukwazi ukuthi kube kube ubani wabhalisa kahle kahle. Yenzo balo le electoral authority Serious. Oyenza le mashaya. ubani bekayilukela Ubani uzandile. bonzani Wakhona le mashaya. Labantu abenzayo. No, went there. Ngoba sathi masifika eMegul Tower babuza ukuthi why babafake boyi2. Sathi asazi bayenzele bathi ba wrong lo bebele bamfaka bangamfaki lo phansi. Mara isekho into abazoyenza base bamfaki. Ngiyaqala ukuyibona nami so because la siyakhetha somndeni ukuthi sifuna ukuthi kuphume ngobani. Yathola? Imindeni iyakhethwa. Unlike la ekhaya la yakhethwa la. Ama democracy. This is a monarchy. La nya dictator. Yimi ngisho ukuthi ngangiphikiso imuzwe lakhe. So la yenzeka amakoporosho. But I need to know ukuthi bani bebaye eMarshall was it you? Kumele kube uwe ngoba la ibhale mina igama lami. Kuthi uwe boyigijimela. Ikakhulu yimbe ngigijimela. Waphandleka namfana. Akusho bashayele ePopo. Yibo babhala kodwa kusala. Yimi nomnyaka wami yimi ukuthi wani bhala abantu abayi2 nami ngabuza. Idea nomuntu bayikuba. Bekakhona ulinda anti besihamba icase bebele ukubhaya mfune emashaya. Nani amaphepha akhona besihamba ama case. Okay. But it's not more longer important lapho into engifuna nayo ukuthi indlu yakabani yeah. Because like ibanzima bangabathakiti kubo nale letter le iphoko le kubo le ngoba sabu uthatha idit bazoyithola nabathatha idit iphuma kayi1 ile kuphela yibona ngeke bayithola. Hayi bakaphuma 100 ama print out mara zo lo umuntu wantu yakabani. So ayithinjwe yakho izushintsha. Bayawashintsha kodwa ngokubribe nani mara it's not easy le kama bakho. So now yazi the elephant in the room kunenkinga la ye noma basiqalela noma manje uhlalelini lapha nokumpunyaka ukumuvela lapha kulomuzi umalina Mara mlinda besafunda isikole unyaka muphi yasazi that ngidela nina nizinaki izinto abantwana bami man anizinaki izinto. Okay, how many years could it be? Because like as one ubuza nginibuza ngoba ngizwa ngathi kunento yobumakhelwane ndabo makhelwane ngathi baba naye lo mama yathola into engenza amakhelwane bame nomakhelwane wabo ne noma lisuke yi1 isikhathi ababe naye abaspende naye. You understand? Isikhathi abaspende sonke because kubo automatically says this is the owner. Makhelwa yabona like mina banga banenkinga endlini mhlambe nabanye abantu amakhelwane bakaphumana bazoma nami because bazimina imake so wena unofika la ngesecond la ngelenge liwani bese kuba uthi mhlambe la kwakho la ukini la amakhelwane they know me, they know abantwana basekhaya, they know their girls
They you know nabantu abahlala abasevenda. Ithi ngisabona statement sakho ukuthi thina safika kanjani lapha. Bonke lawo makhelwane laba bebond izindlu zebond. Thina sangena kahle ngendlela yokuthi sibuya kubani ku-Owen. Owen wasinika indawo wathi na indawo imikhukhu. Safika ngemikhukhu. When was this Owen time? Isikhathi iningi. Over 84, 85. 84, 85. Yes, over 8 bo 80s. Yithi bokuqala safika lapha. Those are long tours. Bonke labantu bangekho. All right, nihleli how many years lapha? Kusho bakuse buthi thina ubaba mina bengicashe Khumalo naye ne. Ubaba umama yakhe ahamba aqasha. Ubabheka lokho afanele umama akhe indawo. Wayithola baba bheka indawo lapha eMleleki. Amtholela indawo. Ngobo 84. Ngabo 84. 84 85 khona lapho Uthe mathe indawo amthi sihlala 3 months lapha emcashweni umama wasilanda sasihlala naye. Lapha eMleleki bose seyi-July. Wonke lamabhodi namashobla wonke. Sahlala naye uthe wakha amabhondi kanje. Sekhoneni ya. Mase wakha amabhondi kanje sahamba thina ke sayidampukisi. Yes. Umama wahlala ke sekasihlelele nobaba ke. Nabantwana bami ahlala nabantwana bami lapha. Thina sihambe sidampukisa. Bathe mase bahleli kanjalo. Kwathi ukuthi manje amabhondi lokho ayanda. Thina vela seko sesiza ngokuvakasha. Yeah, mara abantwana benu balapha. Abantwana bahlala lapha. Lo shonile nalo ntombazana. Okay. Bafunda lapha futhi. Bafunda eLungisani. Bafunda till what grade or what standard? Bafunda ngoba kuphumula nasephumulani kusibesafunda nasephumulani. Sephumulani. Landi what standard and my what standard? Uvusbe ubheki bafunda Ntomzodo. Ama high school. So kusho ukuthi bahleli lapha na baze baqedela school. Mara zange bangakafiki medicine. So they could be there for more than 15 years abantwana benu. Bantwana bethu. Abantu kusho bahlali lapha ne. Kusho kanjani thina masilana nasithola indawo eSunrise. Kwathi isikhathi lesithi amanzi awangena ebusuku, amalahla awangena ebusuku. Sahamba saya gogo sayocela lo mfana. Bekafunda uNtomzodo, bafunda uNtomzodo msho grade grade 8 or 9. Makafuna grade 8 or 9 kanjalo. Biza standard is fine. Yeah, ugogo kusho ukuthi wasinikeza lo mfana. Kwathi ukuthi manje lo ntombazana esakhayela naye ukubuya. Nalapha eSunrise. So nina irecord ukuthi ihleli how many years lapha yana? During those 80s and now ukuthi ihleli how many? 3 years, 4 years. Hayi 5 Hlalile lapha yana. Ubusikhile 5 ngashadela lapha yana, mara umshado waphuma eThwala. Mara ngishade ngihlala lapha eMleleki. So if ushadele lapha yana ne, shado is an event. Should abantu balapha yana. Basazi kahle, bafikele kithi musi yabo. Yonke musi yabo bamabhondi yenziwa nje lapha. Nalama shop lawa lapha yana ilene. Afikela nje kithi. So amakhelwane bayanazi. Manje manje ngiyabheka amakhelwane abaningi laba bale 2 line sebashona. Sokusela bayi 3-4 yabo. So it's just one individual lo siso MK yokhuluma ukuthi saziwa. Okhuluma ukuthi lo muntu uzophuma lapha ngesidumbu. Nani ngene ku community. Ukhuluma intendeni. Lo sisi lo. Intendeni. Usisi walo ukhuluma lento le. Bekamile. Choro bebashilo ukuthi akhuluma bathi nasifike late angithi. Sathola vele ukukhuluma yena. I should think mhlambe bebeka le information because normally that's why ama-program anjengalawo lakho wethu ayasiza. Umuntu unokhuluma umathanda wakho akhulume le information leyo ukuthi bamphe yona encane uyamthola bese influence nabanye uhlale kuyo. Once umphakathi hlezi yiye emphakathini, umphakathi once wazi iqiniso uyathela umphakathi umele iqiniso. Phela bethu kulo mphakathi lo kunabo baba, kunabo mama, kunamantombazana, kunabosisi. So umuntu uyacabanga ukuthi mangabe bekusekhaya bekuzoyenziwa njani. Yathola. So isho phakathi singayisabini ngoba ubufakazi nabo ngiyubonile. Ngizobamba nani ngesibindi mina lapha kumele kuyiwe lapha. Kumele ilungiswe le nto le. Ngoba abanye mama khona mama bashoyo la bayasho ukuthi hayi manje wayelandela thina. Sikhathi kuphuma izindlu good. Bakhona abomama bashoyo nale line. Mara abanye ngathi bathathe manje sebasabukhuluma indaba yomphakathi. It's fine, we going there. Siya lapha yana ne. Lo mama ngithi umuze Winnie Park ngisho. Yeah, Winnie Park. Na address yakhe. It is one una address yakho. Na address. Kumele ibe easy ke le nto ke manje ke le. Na address yakhe Winnie Park. Okay. Kelvin igama lestrato sakhona. Yeah, Winnie Park.
All right. Kwakhe. Okay. Nazo imininingwane ngapha nakusimniningwane. Okay. Leli besipayela yona. Into zokufela zikamama lezi dlalo mama. Mayenga zokufa kasifakanga. Ayithi bengihamba ngizama. All right, it's fine again. Mina ngicela yini mina uzongithengisa igulube sesakina ne. Isitori sami ngizwile and ngisho ufakazi mnabo now. Indlu kaMaria ne. Maria Shong. Maria Shong awuzwe. Umntana kini. Udadewethu. Uzomlwela namhlanje. Kufuna ingaya akasiswami. Wayekhanzile nabantwana bakhe. Ane. Manje nangumuntu lapha manje nangumuntu ichwagile ukuthi ukwazi wathi bamnika ichair mawukathengisa le ufuna 50%. Ufuna 50%. Uthi ngaphume lapha angathola nge 50%. Sithi 50% yana balenza kuseka baba omkhulu. Akufiki. Indlu kamama kuseka. So 50%. Utshaliswe yi. So yazi angazi ngoba ilanga selibantu bahle. Kuyiwe lapha kuye kusasa na orinye nomhlanje na. Let me make my call something. Ngicaba ukuthi kuyiwe lapha. Ingapheleli. Yabona. So good thing nomphakathi so uyazi ke yabona. So kumele kuyiwe lapha nasiyozwa ukuthi kuhamba. Manje kapheli besile basibizela ithatha zonke. Wasibizela ithatha zonke. Ithatha zonke siyabuza ithakhipha amaphepha. Ithatha zonke ayifunde ukukhuluma indaba yamaphepha. Ithi ikhulumela ukuthi nje ugogo uzohlala lana ugogo kumele nimlungisa namafastera neminyango leyale Women Park. Khuleka ithatha zonke ne. Cishe isebenza njengami. Siyazana nethatha zonke kakhulu. Yeah. Thatha zonke. That is one organization eyala elokushini efuna izinto zama straight okay. Yabona. Yabona man wrong. Bazofika abafana bami bakhulume the winner wrong ngakhona man right bazofika the winner but in right ngakhona. So this one is right. Into ekhona ngiyazi ke ngakhulu vele ke ngevela ukusa bogogo mhlaba abantu maybe bangazitaka nayo indaba. Ukuthi engaphumi nje kuphela. Yabona. So lingabe lenkinga lendaba zayithatha zonke. Yabona. Ithatha zonke siyangenkulume nje kuphela ama-file. But yetha zonke abafowethu abasiza kakhulu futhi lokushini ukuthi into zihambe kahle nami ngafika labantu bangibhonya bangigijimisa ngizofuna ithatha zonke so indaba ithatha zonke on this one I should think ukuthi bebanganamfakazi ukuthi bakune ndawo mhlawumbe batshela ukuthi akana ndawo ukuthi angaya kuyo so indawo manje ubikhona indawo angibona inkinga umama singamele sibone ukuthi like i-transport isiyimisa njani yabona but makusile mdedelwane ayikho right ukuthi umuntu athathe indawo yomunye umuntu like umuntu ifemeli house ifemeli house khona manje umntana ukuthi ukhuphule bantu kuphi farm yabusi and akuna-orange lapha akuna-orange that farm has no orange lokuthi orange from orange farm mhlawumbe unebhari lapha iyamhlupha umntwana laphana angeke hlale ngamhluphi ngoba intombazane omunye uvusa yena ukuphi nje uvusa usethembisa naqashe indawo ikhona ekhaya uvusi kanti ubani ingane yami lasibone yethu lasibone uvusa umuzi bafusana seyikhulile ukabi mosingane sekakwazi umqasho bakazezo mastende la ngoba vele indaba indlu zabo thina inqake ekhaya kagogo lapha yena kufanele uhlala lapha kagogo yakwazi uzegogo kagogo so ngicela ukwenza amakholo bafethu then like bafethu abakhaya station for part 2 le ndaba ephelele la kuyayiwa lemleleki and then like sizwe ukuthi make uthini you know normally mangifika kunofika kudinga amatafula and the truth like abantu laba kanti bayamthengisela ngobesakeni barongane mara bayiso ngazi ukuthi ngaba ukuthakathi yake ngoba kunama magama abantu yonke lezinto and then like neighbor zakhona ziphila lapha zimase kusobakulandwa mina ke kumele ukuthi ipoko imimoya isuka sephakame kakhulu ziyapoka ke lepoko lezi sebenzisa mina ukuthi ngiyolungisa
So I will be going there. Ngicela nihlale nibukele lokho nibukele ipart 2 bantu basekhaya ukuthi sohamba njani lena bangazi outcome yakho ukuthi uzohamba njani ukuthi sohamba njani mara ukulungiswa ile nto engiyifunayo makuyiwa le. Anything ofuna ukuyeda or like so iceda ngale masiya ngale. Ngithi manje khona i-follow up le sifune siyenze iyo le siyabonga ukuthi igama eliphuma ukuthi i-follow up isiyakhona ukuthi ikwazi ukulunga into yasekhaya. Hayi ngeke kuyayiwa le. Okay. Magi yes follow up. Ngizwana ukuthi uhlale etafuleni uhlebe ngomuntu. Engadlo umuntu akanamlomo or akanandlebe yabo. Okay. Magiwe ke vele kuzokwazi ukuphela yonke into. So ubona ukuthi ngakuphi. So we go in there. Thank you. All right, see on the other side. Nyalo nakathi usisi wakhe usho isalukwazi Maria. Maria Magdalene. Ngiyakuzwa. So indlule yaka Maria. Ngiyaphinda. Akuseyakhe. Akuseyena nonke la. Nawe futhi kanjalo. Akusindlu yakho. Yebo. Angazi kumuzi wapho. Umuzi wabo bazawuthola. Mina into engicelayo ngicela umphefumulo womntanami or the 50% yomntanami.